Uthi uMakhwela ubonga iqiniso lakhe. Ubonga iqiniso lakhe lokuthi into ayithembisa ayenze. Into ayithembisa ukuthi uzomenza unkosikazi. Kodwa njengamanje sisabone ukuthi ubeyom-introduce kuMacele. And uMacele uthi-ke akanankinga ukuthi abe khona uma sekudlulelwa kwamanye amakhosikazi sechazelwa ukuthi uMakhwela lo kanjani kanjani. Uthi uMacele cha akanankinga, kodwa kuyena ozohamba phambili introducer uMakhwela, kodwa uzoba khona for ini na i-support. Wathi uMsileko ujabule ukuthi uMakhwela ungena nje kukhona unkosikazi osekhoneni lakhe, noma ngabe uyaxabana namakhosikazi kodwa kuzokwabe kwaziwa ukuthi uMacele usesayidini likaMakhwela. Kanti ithini into kaMakhwela noMacele? Angisazi mina, yazi angisazi. Ngibona ukuthi sizoqhubeka kahle kusasa sikwazi ukuyihleba-ke le ndaba kusasa.